ey'tulweni nje lezi. Then mina bangibekela isitulo esikhulu esinekhanda elide, ngithi angikwazi ukuhlala esitulweni esingaka kukhona ubaba la noma ngicela ngisuse lesitulo nosinikeza ubaba ahlale kuso, ninginikeze ordinary chair ngihlale kuyona. That is a protocol. Iyosebenzela ke leyo nto uma siyoyinaka ngoba inesibusiso sayo esikhulu kakhulu. Babusengayo nomama ngiyabingelela egameni likaJesu. Asike sikwi-5-fold yonke, cela ungivulele ngani yami. Kwi-5-fold yonke kubazalwane bonke abasupport umbono lo uNkulunkulu awulethile. Thank you. Ungakwazi ukukhonza? Ngiyabonga. Lo uNkulunkulu awulethile eMpumalanga ukusuka, we know that ninama programs enu yi-weekend ende wonke umuntu ufuna ukukhava into zakhe before kubuyelwa emsebenzini, kodwa ukuza nizohlalela uNkulunkulu ngalendlela uNkulunkulu ke uyonenza kahle. Amen. Amen. Angingene ke masinyane odabeni lwami ngiqedele indaba yami yasebusuku. Hallelujah. Kodwa yaza ngithanda bongenayo imic, khona into okungafanele uyigqibe elawuwe. Khona into la kuwe ongafanele sivale, ungagcini ngokushaya la kuphela, udedele lento ine anointing. Khona abantu abayikhalelayo abangenayo, ungayivaleli lento la kulomphimbo le inamafutha lento yabe uNkulunkulu. Ake sitho wenzile izulu kanye nomhlaba, Jehova umalusi wami. Ukuhlabelela ke akukhona ukumemeza. Amen. Ukumemeza ukuba ngumsindo. Yes. Oh wenzile izulu kanye nomhlaba, Jehova ungumalusi wami. Kuright nje phela, kuright nje. Hambani ngekhiya gogo, ningafuni ukuya phezulu kona lento. Hambani ngekhiya. Ningiphakama, uphakama uzophuca imic. Nizohamba ngale hamba. Engamemezi nasengaqeda ukumemeza, ngamemeza matendeni ngaqeda ukumemeza ngisamemeza. Amen. Anibonge igama likaJesu. Soshumayela nani niyezwa? Ngiyazi ukuthi lengane ngikhumbuze ke ikhathi zami ngisagogo sayi-28 mangigida ngigide ngehilo kube ngathi lizokwephuka. Kanti lizokwephuka, ngiyakhonza nje endlini kaNkulunkulu ngoba mina ngane yami uNkulunkulu wangidlela izinto zobusha bami. Nokuhlala ngimtshele ngithi uNkulunkulu ungakhohlwa ukuthi wadla izinto zobusha bami. Awuvumelanga ukuthi ngibe mncane ngibe intombazana. Wathatha inyaka yobusha bami wayidla. Ngikhonza wena ngayo. Ngamkhonza uNkulunkulu mangiqala ukushumayela bengina 19 years. Ngiphumela umsebenzi kaNkulunkulu. Ngisaba nokuyisha inyaka. Mayithi umuntu neminyaka emingaki ithi ish angingcono ukuthi siwu20. Mhlawumbe bekuzozwakala. Ngaleso sikhathi ke ngizoshumayela kule minyaka ewu19. Yakhonzwa uNkulunkulu ngamandla obusha bakho. Ngamandla uNkulunkulu akunike ey'nsukwini zobuntombazana bakho. Mawuthandaza ungakhalelwa ngane ngekho umuntu ocomplainayo ukuthi usuvukile uyothandaza. Mawufuna ukubukula kuze kusukubule kuze kuse. Ngakithi mangizobukula ngidonsa ngibukulala ngigqume ngawo ngilale ngesisu. Ngithi woza uNkulunkulu sihlangane lapha sifale ngubo yokulala. Umkhonzo uNkulunkulu ngey'nsuku zobusha bakho ukuze ungayisoli ey'nsukwini zobudala bakho. Umkhonzo uNkulunkulu ungekho umuntu ozokukhulumisa, umnikeze zonke insuku zakho, umnike wonke amandla. I-fasting mina ngangigadwa i-spiritual father angikhuza athi yini ngathi usufastile futhi. Ngithi yebo baba, athi hayi ngeke kulunge soba isangoma. Ngithi ngokwenzela ipharish udle ngoba mina 7 days ngangimkhipha ngo14.
u14 ngimkhiphe ngo21, u21 ngimkhiphe ngo40. Yakhonza uNkulunkulu ebusheni. Manje ke sengimdala ukuba ngisenalawa amandla bengizothwena ngane yami esihlalweni sika Yehova uzungeleza amakherubi osana kwephezulu. Hallelujah. Nokuba kusesebusheni bami manje sengiye ngibone le ntombazana usisi nokwethemba ihlabelela phambi kaMama uMtshweni. Ngithi hawo Nkosi yami sengilandela le ntombazana ngemuva usisi nokwethemba ilandelwa uMama uMtshweni. Sika Yehova ayazungeleza amakherubi. Hallelujah. Sihlalweni sikaSimakade zungeleza amakherubi ayazungeleza amakherubi. Sesisho thina ekudaleni bethu ayazungeleza amakherubi. Kukhona inkazimulo engizwa ihlala ngoba inkazimulo lezi ziba ama-layers. Ziba ama-layers ukuthi kwahlala enye layer yenkazimulo ukuthi nakho kwehlola unye ugqinsi lwasezulwini into etiki hlala phezu kwabantu. Mawubona abantu besipile endlini ukwazi ukuthi kwehle enye layer ewugqinsi yahlala phezu kwabantu. uNkulunkulu uyahlala phezu kwabantu. Ngedlulisa lento bazalwane bese ngiqedela udaba lwami lokuthi lo uNkulunkulu uyathwalana. Ngiyathanda ukuyixoxa le ndaba kaMoses nokuganwa kwakhe. Nomsema uMoses uganwa uZiphora inkosazana kaJethro kwaMidian. uMoses efika laphayana efika edudulwa into yokuthi uxoshiwe udingisiwe eGibhithe ngesizathu esisaziyo. Mayiphumejele bamdingisa ufikela endodeni yakwaMidian uJethro igama layo inamantombazana awu7. Inkosazana yakhona uZiphora. Kule ndawana abahleli uyaziningi insizwa. Le ntombazana ayiganile sengathi lamantombazana ngangizwa ngithi kule ndawana insizwa azinjani aziziningi lamantombazana awaganile sengathi bangangizwa bamnotho. Hallelujah. Kufika insizwa igezile lensizwa indiphakeme ngethambo. Mayifika lana ifikele emantombazaneni. Tshela lohlele eduze kwakho ukuthi yafikele emantombazaneni. Angazi nokwazi ukuthi le yansizwa yafikele emantombazaneni mayifika kwaMidian. Umifika nje yafikele emantombazaneni kaJethro. Emfuleni amantombazana ekhamanzi ehlushwa abafokazi. Uma abafokazi bawaphuca amanzi labafokazi baphuzise izimvu zabo bese lamantombazana njalo adileye ukuyofika ekhaya edileyiswa abafokazi. Ungamtshela lohleli naye ukuthi lamantombazana ayidileyiswa abafokazi. Alibonga igama
kaJesu kubani umuntu ozwayo yini. Amen. Amantombazana ayideleyiswa abafokazi sibona nje inkosi yasilanda kulawo madelay sideleyiswa abafokazi inkosi yasilanda bese ke yafika lensizwa ifika amantombazana asenkingeni yokuhlushwa abafana naleyo ungangilekelela uyisho kulohlelo eduze kwakho ukuthi lamantombazana ayihlushwa abafana besinye isizwe amantombazana ayihlushwa abafana besinye isizwe nihamba nami bazalwane ngisaqedela undaba lwami kulomuntu okuthiwa asimtetise mhlambe nomunye umuntu wesifazana onobizo noma ogana indoda enobizo niyangivumela yini ngiqedele leyo nto ngingakayiqedeli into kaNkulunkulu othwala nayo sanibonani bazalwane bese ke siyasondela lensizwa ifike ishaye lababafokazi ibisikhelela amantombazana amanzi igcwalisa imbiza masine amantombazana athwala imbiza anyuka ekhaya afike ekhaya mayifika eli uJesu wabukiwashi uyawazi ukuthi lamantombazana awasheshe ukuya naleyo ungayisho futhi ukuthi umthetho wawo awasheshe ukuya uJesu wabukiwashi athi nenziwe yini nisheshe kangaka ukuya namhla ebesethi lamantombazana khona umuntu waseGibhithe osisizileyo babengamazi ukuthi umHebheru ngoba wayimbathi isambatho saseGibhithe bathi khona umuntu waseGibhithe osisizileyo ushaya abahluphi bethu naleyo ungayisho uthi ushaya abahluphi bethu thina sase siyakhululeka hayi alibonge igama likaJesu ngeke uyisho ini lethu ushaya abahluphi bethu haleluya abese ikhehla ebudaleni balo lithi uphi pho yena loyo muntu ngoba amantombazana athi mesesizakele amshiya umuntu la awasizele khona emfuleni enyuka egijima ejabulela ukuthi asekhululiwe ahamba ekhaya uJesu uthi uphi pho yena umuntu onisizileyo thani kulohlelo eduze kwakhe akashiywa umuntu okusizileyo niyangivumela ngishumayele Mpumalanga thani kulohlelo naye ungalenzi iphutha ushiye umuntu okusizileyo lithi ikhaya umfundisi ebudaleni balo manje uphi lo muntu onisizileyo athi amantombazana simshiya emfuleni wathi ke uyelani kuloyo muntu onisizileyo amantombazana ngoba ungenayo imentsho ungenaye umuntu ozokusiza uhambo liyokhosta liyokufaka endlekweni abuya thatha itrip ebuyelayo emfuleni angasayiphethi igubhu zamanzi ehamba uhambo lokolanda umuntu thani wena kuyohleli naye uyalandwa umuntu okusizileyo umvumelele ngishumayele thani uyalandwa umuntu okusizileyo maya kusizile uyamthatha uhambo olubuyelayo uthi ngisayolanda umuntu owangisizayo sanibonane Mpumalanga amantombazana abuyela emfuleni abuyisalwa ixhegu athi landani umuntu lo ongisizi kala ngiphansi phela ngashumayela kala ngiphansi ngashumayela uyalanda umuntu ubuyele kumfa abakuzwanga unoto cela usho hayi vele ishayithe ubuyele umuntu uyomlanda ngoba ngeke kukusize ukuqhubeka usumshiyile umuntu okusizileyo usazohlangana nezinye inkinga ezimdingayo umuntu okusizileyo bese amantombazana kuyana emfuleni ayithola into kaNkulunkulu ilambile ilele phakathi kwehlokosi afika ayivusa athi ubaba uyakufuna ekhaya base benyuka na uNkulunkulu Jesu base benyuka naye bekhaya bafika bamethule eqhagwini bathi nangu ke lo muntu osisizileyo sethi ke lo baba uzohlala la kwami nginemfuyo ungibhekele yona kuba yithuba ke lelo uMoses lithi iBhayibheli bishop
lokhu isandla sakho esikufumanayo ukukwenza kwenze ngamandla akho onke noma yini othola ithuba lokuyenza yenzisise ngoba uzobenefita kulokho kwenza kahle uwe wayesalusa kuMoses walusa kuMoses walusa kuMoses walusa kuMoses walusa kahle walusa isifika chethu kwafika isikhathi uJesu wathi kodwa ndoda ukhulile ithini into yokuthi awunayo unkosikazi wathi ngiyafuna ukuthatha kodwa amehlama waboni alibonga igama likaJesu wayesethi ngizokuqoqela amantombazana bese wena uyakhetha ukuthi ubani ofuna ukumthatha cela ungiboleke isikhafu sakho sisinodo asethi ngiboleke sakho nawe zanele nomunye onesakha ngiboleke nekhafu mathi ngishumayela sakhuluma lolu daba lolo mantombazana alibonga igama likaJesu ungiboleke nomunye unene ninganginiki nje lesokuthandaza kuphela kodwa ezinye nomunye ngiboleke ngiyashoda bazalwane ngishoda kakhulu cela ungiboleke cela lamantombazana ayo 7 ukhona umunye nesikhafu ungiboleke thank you khona umunye nesikhafu ungiboleke lethani ikhafu lethani ngini ikhafu imina ngidinga ikhafu manje alibonga igama qedela udaba lwentombazana ngoba nginenkinga yamantombazana lathanda ugana befundisi athanda kabi ukuba woma mfundisi athanda kabi ukuthi kuthiwe sukuma sithandwa sami bakubona eyazi into angena kuyo uNkulunkulu ngicela ukukhuluma lana kulomphoshoko athanda kabi ukuhlonishwa enkonzweni kuthiwe sibingelela umamfundisi kodwa amantombazana engayazi into mamnonto angena kuyo ukuthi yini lento engifaka phakathi kwayo bese ethu Jethro ngizowaqoqa amantombazana phakathi kwamantombazana ngicela ngisho emva kwami nithi phakathi kwamantombazana yabona mntana bikazabe nekhavuza thandwa naphakathi kwamantombazana wena uzokhetha inkosikazi uzwile usisinodo ngoba intombazana ikhona kodwa wena uzokhetha unkosikazi phakathi kwamantombazana mina ngizozwa ngawe ukuthi emantombazaneni umbonile yini unkosikazi ngoba akusiwo wonke umuntu ogqokiswa kaMama uMtshweni oba unkosikazi abanye abantu baba amantombazana abasebafe bengakwazi ukuba amakhosikazi abanye noma bewutholile umshado kuba intombazana eshadileyo thina sifike sibone ukuthi le ntombazana yaba nenhlanhla yathola umshado kodwa wayigejumendo ayigananga intombazana nje noma ishadile kodwa ingenanga emendweni kwaba umshado obunye kodwa umendo obunye alibonga igama likaJesu manje-ke uthi uJesu khetha inkosikazi emantombazaneni ubuye nenkosikazi wena phakathi kwamantombazana bakhona inabahanti engikhuluma nabo eMpumalanga zonke umuntu wesifazane onamahipsi ongakwenzela inkosikazi baba namahipsi kodwa bahluleka ukukhipha inkosikazi bayathwisa bameyikhaphe kahle kodwa ingaphumi inkosikazi kube intombazana endala ubone ukuthi hayi intombazana ihanjelwa inyanga iguga kodwa iguga kuyintombazana noma sekumama umpostoli kodwa umama umpostoli uyintombazana ayikazi fike esigabeni hlala phansi angakashumayeli hlala phansi mamsanga ngokushumayela hlala phansi sithanda sami lalela lamantombazana ayangikhathaza bishop ngikhathazwa ukuthi lamantombazana afana nabafana bethu ashada angagani angendi ashada nohambi ashada nohambi ashada nosweetheart mase kube kwindlela yome
umendo. Ayifeyili indlela yomendo. Ngoba umendo akuyelwa. Umendo akuyena usithathi. Uzana ukuthi uzozenza lezi khafu oyithweleyo. So khetha inkosikazi emantombazaneni. Ebese ezidila uJethro. Athi emantombazaneni wakhe awogqoka kahle agcobe afaka amakhanuka kamnandi aye kule yandlu evulekileyo. Bese kufaka isound lapho kuzodanswa. Laba abacontrol isound baphakamisa ivolume ukhala igubhu guguzele kuzojive. Kufuneka uMoses akhethe inkosikazi emantombazaneni. Bese singena intombi zikaJethro. Uma zingena zazingena zijive. Zazingena zidensa. Uma idensa ibisisusa isikhafu sayo nisiyodlula ngoMoses isitshinge phansi ibisiyedlula. Makuza enye idense nidlula ngoMoses isikhafu sayo phansi. Ma ibuya le enye idensa iyadensa ilahlela isikhafu. uMoses fanele akhethe isikhafu. Ivumelekile ukushumayela phakathi kwenu. Fanele athathe isikhafu esisodwa. Ithi into lumdlile unkatho umnikazi wesikhafu. Lokuthatha isikhafu sakhe uyena ozothola umendo wokushada noma ukugana uMoses. Ngiqhubeke kancane. Uma singena intombi sikaJethro, wo sanibonani mantombazana ngapha. Zangena zaba isithupha. Ngoba kwathi nje idili selizoqala wathi uZiphora ngisawubheka izimfika baba. Anemzwanga. Maselizoqala idili uZiphora wavele washiya idili. Wathi saniyashona ilanga. Mhlawumbe ezinye iphoseke emaweni. Ngisayobheka izimfika baba. Ngishumayele mfundisi. Njengoba ekhetha uMoses akekho uZiphora. Sanibonani bazalwane. Akekho uZiphora useyivini. Uma lesithi ibona ukuthi uZiphora akekho yathi kwasha kwa right. Ngoba umuntu obeyi-threat uZiphora. Ngoba abantu abambethe into ethile bavele babe yi-threat noma bengashongo lutho. Isabhatho nje asembetheyo sivele sibasabisa abantu ukuthi makukhona ubani phakathi kwethu siba nenkinga. Noma nje ningafakwa kuthiwa ngena nibe u7 ngishumayele. Bathi babebona umama uMtshweni bathi uqala ngakuphi ungena phakathi nendawo usedineni ungakuphi ngoba kunabantu abambathiko abayi-threat kwabanye abantu. Ngishumayele phakathi wenu. Wayikhululeka uZiphora foqoqa izimvu. Wayibiza ngamagama izimvu zikayise. Wayeseyihlalela nje emadwaleni. Waphela umcimbi. Mawuphela umcimbi. Uthi uJethro awundoda. Awubonanga umuntu amantombazane nami. Uthi uMoses no. Ungibonanga umuntu. Okay. Ushukuthi inhliziyo yakho isele intombi neyinuka amakha amnandi zaseGibhithe. Uthi angazi kodwa la ngibonanga umuntu. Abese phuma uMoses athi ngisayobheka izimvu ehlala. Ehleli uZiphora imthandazo yomoya wakhe ithi ngapha ngikuzwanga ingahle uNkulunkulu ngoba ngangicabanga ukuthi ngikuzwe kahle kodwa kwenzekeni manje kwenzeka kanjani ukuthi lo muntu hayi hlala phansi befundisi
uMoses efika ezoqala into yokwelusa izimvu zikaJethro wafikela kuSipora ngoba uSipora bekuyifirstborn kuyena uphuma nezimvu. Uma behleli entabeni belusile uthi uSipora kuMoses uyayibona yile yantaba uthi uMoses uyayibona ukuthi le yantaba ifikela uNkulunkulu. Sosukuma futhi uthi uMoses ubhale igama lakhe uthi uSipora asimazi igama lakhe kodwa umefikile uNkulunkulu wethu ufikela kule yantaba ufika hlala phambi kwayo. Awu uNkulunkulu uzokwenza njani eMpumalanga? Uthi baba uthi nibona ngani mayifikile uNkulunkulu uthi uSipora leyantaba iyamboza ivale ngamafu singabe sayibona intaba bese sazi ukuthi phakathi kwemisti kunoNkulunkulu. Ngishumayele phakathi kwenu nje kunento uMoses akasafuni ukuhlukana noSipora ngoba uSipora wazi uNkulunkulu. Awu uNkulunkulu uSipora unenkinga yokuthi wazi uNkulunkulu. Manje uMoses akafuni ukuhlukana nomuntu owamkhomba intaba okufikela kuyo uNkulunkulu. uMoses unenkinga yokuthi ngi-engage kanjani e-ordinary girl engamshelanga ngoNkulunkulu kwezwe lakithi ngiya kumuntu owangi-introduce. Ngesenjani bazalwane uMoses baba ezohlangana noNkulunkulu elithi iBhayibheli wafikela phezulu entabeni iHebron ebizwa ngokuthi intaba iSinayi owayikhonjiswa intombazana okuthiwa uSipora igama. uMoses Bishop uswalusa ejijela intamo ebuka entabeni ngoba intombazana yathi kule yantaba ufikela uNkulunkulu uthi ehona izifunga amehlakha besentabeni elinga ukuthi akafiki yini. Bakhona sebezwile uswile wayeswa ngithi na uswile baba uswila ngithi uswila ngithi kanti izulu lizoshintsha imbala ngalelo langa alizukwehla ngenkukhu lizokwehla ngomlilo. Alibonge igama likaJesu. Kanti lizoshintsha amakhalasi ngalolo suku lolo uNkulunkulu baba ngaleli langa kwakuyilanga okwafika ngalo uJoshua kwaMidiyani ngoba naye bamdingisa mephumeshele bamkhomba ukhalo abalikhomba uMoses. uMoses esalusile noSipora ehlane wabona itabeni zakwaMidiyani kwahla umuntu ongenamandla ohamba eginqika wagijima uMoses wathi ake ngiye kuloya muntu engamboni ukuthi ubani. Wafike wamezansi kwentaba thani wena wamezansi kwentaba ngoba ababizweyo bama ngezansi kwentaba balinda abawayo uma berola ukuthi babefika abayokushaya emadoleni bawufikela kimi sengivula izandla bafike bashaya esifubeni sami. Alibonge igama lenkosi. uMoses wagijima wahlangabeza umuntu befika kuloya muntu lo muntu wakwena esandleni zakhe wathi membheka wabona ukuthi uJoshua wamhudula. Ngesikhathi amhudula mchiyakho amehlakha ibuke entabeni ngoba akasakwazi uMoses ukubuka kwenye intaba ngaphandle kwento yakhonjwa uSipora intombazana kaJethro. Wathi memhudula amehlakha ijijelile ebuke entabeni. Ngesikhathi ayibuka intaba yavele yavutha umlilo wahudula masinyane uJoshua wayofika kuSipora wafika wamjikijela kuye. Mayibahudula abajikijela kuwe wavula izandla umjikijela kuye uthi nangu umfowethu uJoshua ngicela ungakelele yena ngisaphuthuma
kodwa ke mina ake ngiphambuke. uNkulunkulu nakho ngixofela intshumayelo uNkulunkulu kanti njani wathi kodwa ke mina ngenze njani ake ngiphambuke ngithi ngichazuke uthi uchazukelani uthi ngifuna ukubona ukuthi sini isimangaliso esingaka esiphezulu yantaba owangikhombisa yona ngoba namhlanje ngibona iyavutha kodwa ishi ayipheli ngithike mina ngiphambukele ukuyobona isimangaliso abese eshiya umfowabo uJoshua ezandleni zikaZiphora ebese yanyuka uMoses ngayeka le hlala phansi bazana hlala zinuka makamnandi kodwa umakhetha noyedwa phakathi kodade wethu uMoses ekhipha ibhenge sandleni zakhe babo babili envini ntombazane inukubulongo inumkhamo abangizwanga labantu ekhuluma kube Mpumalanga ngihamba ngoshumayele ekiyana ngishmayele koshanga nakithi azongizwa kuba lamaswati lawa wezwe ngithi mina uMoses wayesekhipha ibhengela babo babili entabeni le ntombazana ayi-engage phambi kaNkulunkulu inokubulongo bezimvu inokumkhamo wezimvu igcwele umoya bezimvu emzimbeni ibisabhizi ibophale eyephukileyo efike yayilanda eweni uMoses ahlabe ngedolo phansi athi noma ngabonanga umuntu wodade wenu kodwa ke wena intombazana ayizange ikhompethe namuntu ngoba into ebulala izingane zethu icompetition zikhompetha zize iqambelana amanga mayibona ukuthi ngathi khona into efuna ukuqala phakathi kokazibani nozibani afuna ukuyimosha afuna ukuyibhidlisa abuqambela amanga akhulume ngayo kuma social media akhulume ngayo ku WhatsApp amhlebe amdunaze efuna ukuphoqa igama lakhe ngifuna ukuthi mina ungakhathazeki wena wesambatho bazokulanda ehlani washiya ikhafu azisithupha uMoses washiya idili uMoses waphuma ngomnyango bathi uyapha wathi ngeyivini lobheka izimvu kanti lofuna umkakhe eyivini ni right khala nimazi ngishmayile namhlanje ngihlalisa khala nimazi ngishmayile simhlalisa siyavala phela siyahamba uganwa kanjalo uMoses uZiphora ese kanti lilanga lesihlahla esivuthayo singashi uMoses anyuke afika hlangane noNkulunkulu ma ebuya uMoses abuye ushintsha isitepu sokuhamba hamba kancane ndoda hlangane noNkulunkulu inwele zimpunga zigreka ngoba izulu mayihlala phe kwakho khona into ezoyenza uphysical body wakho emzimbeni yenze
entweni yenze kwiskini awumadoda abazalwane sengathi nganifundisa ukuthi umizulu lihlala phe komuntu limenzani izulu ngoba izulu liyamsebenza umuntu. Hey, weshade ngike ngibuke iqembu la kaMtshweni livuka ekseni liyongena ebathroom. Ngithi ngibuka isiphundu ngisibone sikhazimula sithi ngishawa umfana ngisukume empedeni ngithi leli qembu lizobuya ebathroom noma lisithela nokuphela uNkulunkulu wakhe ngoba lento yasezulwini lihlala phezu komuntu. Alibonge igama likaJesu. Lihlala lishintsha isiqini somuntu elalisazi isiphendule lento yezulu lihlala emehlweni omuntu bazalwane. Mayizulu lingayaqala phezu komuntu. Hawu uNkulunkulu kanti ngibuke ngithi webaba wawuyoba yini nje uma ungabanga umfundisi. Athi ngamakazi ngithi ngisho ngoba istructure sakho sithi ngogotshiweyo kaNkulunkulu. uNkulunkulu akabiki noma ubani ngamafutha, akabiki noma ubani. Lo mbhodi uNkulunkulu wawenzela ukushumayela, wawulungisela ukugijima kuma auditorium, wawushayipha lo mzimba, wawulungisa. Mayizulu lihlala lihlala izulu lihlala phezu komuntu. Wabuya uMoses eshiya inwele zigrey. Lalela leya aqamba uyigugule ungagugula uthi Sinai, Mount of Sinai, noma uyigugule ngoHebrew. Akithi i-desert lapho umthethwa khona lento abingamatshe phezulu, lawa matshe asha abamnyama. Mawuyigugula manje imnyama phezulu ungathi kwakusha lokhu yashisa uSimakade efikela kuyo ezobamba umhlangano noMoses ngoba akwenzeki ukuthi kwafike angabeko makhi la efikela khona. Alibonge igama leNkosi. Akwenzeki ukuthi kwafike endaweni angabeko makhi ukuthi izulu likela akwazi ukuduma. Madoda kithi iqhumisa iphokode kodwa ingasali into athi umphezulu ushayile kule ndawo uyawadlalela kuyo, wadlalela izulu phezulu eHebroni lasha kuze kube namhlanje. Mose ufuna ukuyakhona ungitshele uthi sengihlanganise imali zami. Thema ngibuza kuloko ngithi kungaba imalini uma ningithathe from ekhaya eEgypt ningisusele eGeshoni ningikhiphe ngendlela umndeni ongcwele waphuma ngayo, ningiqondise ehlane abangena kulo, ningiwelise ezibukweni abawela kulo, kodwa ningifikise entabeni iSinayi, intaba kaNkulunkulu. Bathi lungisa something like 50,000. Kuhlanganisa amahotela, kuhlanganisa ama-flight na yonke into. 50,000 is nothing to me. Ukuba ngicollect i-information engidingayo. Sengadlo 50,000 abaningi abangazange bangisize ngalutho. Awuthandi ukukhwakela ematsheni ayikhwakela uThixo. Ufika nje ukhwakele kuwo uthi nje ngithi ngikhwakele namatshe izulu lafikela khwakela kuwo laxoxa noMoses belokhu bethi mhlawumbe kwakuSamuel khona la uMoses yena owashiya khona imbadada kwakuSamuel khona la ngeke uyithande leyo nto. Hawu Nkosi imali engaka kodwa uyithatha imali uyidla ungayibona ukuthi wenzani. Ngabe nani kancane bazalwane uMoses ebuya uthi uzibona nomhlangabeza waphathwa uNkulunkulu. Uhlangatshezwa kanjalo umuntu kaNkulunkulu, uhlangatshezwa kanjalo. Awumhlangabezi ngokuthi ushinzwe ngangaka ukuthi sokwenzani thina uphakamisa iketa. Ayenziwa leyo nto kumuntu kaNkulunkulu. Bekuphi bona kuze kwangena nezigebengu lekhaya ungishiya nabantwana uyenzi leyo nto kumuntu kaNkulunkulu. Mantombazana agana befundisi akathethiswa umuntu kaNkulunkulu.
Yeah. Thank you, sir. So, Mamnonto ngoba ngenhlanhla wathi nje emncane wavela wabizwa ngomamnonto ebanjeni likaJesu. Isecret kaNkulunkulu ngawe ukuthi uNkulunkulu enza extraordinary man, which is a woman, afake this part le enemagic enomlingo le okuthiwa iwomb, lento ethi uma ikhamisa ibamba imbewu ibisiyayivalela. Awu madoda abazalwane, awu bafowethu, ibisiyayivalela. Ma isivalele ibisiyayifudumeza ukuthi le mbewu engenile ibe warm lapha. Awu kodwa uNkulunkulu ake ngisebenze shini, ake ngisebenze isithando sami, ake ngisebenze umuntu wesifazane. Ngivumelene ngisebenze umuntu wesifazane ngoba asila amabandla without abantu besifazane baba. Kanti amabandla amile amiswa abantu besifazane. Ulungile uMoses angahamba ngemuva uziphola idonse phambili ibandla futhi ayifuneki indoda. Isukumi crasha yonke into engishumayelileyo wakasuka uNkulunkulu wafika wazongitshela wathi ngitshela ukuthi uzokufa. Wangitshela wathi ngitshele ukuthi ngangenzela umusa ngokumnikeza wena kodwa yena waphuma kwishelter engangimakhele yona. Mqoqele leyo nto leyo awuganwa inobani mawuzubizwa phezu kwakho ungaboni imakeup basuthi uyaganwa. Hamba uyahlane uyafuna uzipora onokumkhamo. Uzomba kanjani umuntu ongasazisi izindlu? Uzomba kanjani ngoba le ntombazane yakhombisa ukuthi iyabudela ubumnandi ngenxa yezindlu. Yashiya idili yahamba yaye yivini. uMoses wambona unkosikazi wathi akekho kulamantombazane laba ababhakuzayo bejiva bengishaya ngekhafu ngeke ngimthole unkosikazi. Awuthi ngiyehlane ngiyofuna umuntu ongaba unkosikazi walomsebenzi izulu elingibizela wona. Ngiqede le ndaba abazalwane. Uthi uMoses mephendula uZipora uthi angithi uZipora ubuza ukuthi umbonile yini ukhulumile nawe. Utheni kubuza uZipora uzobakhipha nini abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Uthi uMoses he revealed his word
in my mind. He revealed His word in my mind. He revealed His word in my mind. He revealed His word in my mind. uNkulunkulu angiphume yolanda abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Akaphendulanga uZipora, wavele wasukuma waqosha impahla waqoqa wapheka. Uthi uMoses uyaphi? Uthi ngihamba nawe la uyakhona ngiyakhona. uNkulunkulu wakho uyoba uNkulunkulu wami, abantu bakho bayoba abantu bami. Yofela la oyofela khona. Mina nomfana wami uGeshuri siyaphephezela ukuyokhipha uIsrayeli eGibhithe. Ngicela ukuyikata into nayo ingibulala, nayo izongibulalela eMpumalanga uNkulunkulu. Lalela mfundisi. Uma befika eGibhithe, wena eGibhithe. uMoses wayekhuliselwa ebukhosini baseGibhithe. uMoses wayeyiprince. Kwakunentombazana eyayikhuliselwa esigodlweni eyayizoshada noMoses. Uma into kaMoses ibhidlike bulala umuntu eboshwe phuma, leyo ntombazana yayingezwa uRamses, uFaro wesibili, lo abaphuma sekuyisandla sakhe, kungeyilona ikhehla elalibemukelile babefika. Uyezwa yini? Leyo ntombazana yashada noRamses, ithanda uMoses. Yeah. uBishop uMzulu. Baningi abantu abashadile nabanye abantu abathanda abanye abantu. Ukuthi nje ngeke siprofete phela ngoba sifuna ukuphotha. Yebo. Uma nje besingathola ithuba lokuprofeta bese uqaqela ukuthi awuyifuni lento ohleli kuyo. Bese sikutshela futhi izathu ukuthi uhlaleleni. Ngoba abanye abantu banezizathu ezinye bahlalisa kweminye imishado. Yantombazana yahlala ngoba yakhuliselwe esigodlweni kwathiwa izogana khona, kodwa indoda ezoyigana ekade ithanda isekho isigana uRamses, ihleli igana uRamses kodwa ithanda uMoses. Ngelinye ilanga izokuthiwa uMoses ungenile esigodlweni uyabingelela. Ithubani uthi uMoses yanyonyoba ebusuku. Intombazana yeqURamses inkosi kawa ungathulele lempatha ngangivele ngayifuna. Impatha ziyalala. Yeah. Uma ifika ithi ifuna uMoses, ifica uZipora endlini laba filele khona. uZipora uyalwazi udaba lwentombazana. Athi mayiphosa amehla ibonta yinhle le ntombi yaseAfrika. Yinhle ziyasidlula lezi zaseAfrika ngobuhle. Intombi ngoba umthetho wethu sibahle. Nokusho iQueen yaseSheba ithi ngimnyama kodwa ngimuhle. Ngafuswa ilanga ngise kwaluseni izimvu ngoba thina amaAfrika siyalusa kodwa khona uba muhle muhle. Alibonge igama likaJesu. Wayifanele ukugacela uMoses. Kodwa khona into engifuna ukukutshela yona. Wena sisi walahlekelwa uMoses. Anifundi history bazalwane ukuze nibalansise kahle into yenu. Umlando nje uqoqo uhlanganise lo neqiniso ubambe. Indaba eziwuhafu uthi mawuyizwa ukuthi wafu nangiyahlupheka. Mangisi ukuthi yazi yawafu lento eseBhayibhelini. Ngabe ngoyifuna ukuthi yafulwa yini lento? Yini ingaphelele? Bese ngoyifuna ukuthi siphi isicethe esigcwalisa la bese ngithola udaba oluphelele. Angithi uyangivumela sisi. Uthi uZipora wesisi walahlekelwa uMoses mhla eyofuna uNkulunkulu.
abesethi mina ngalahlekelwa uye mhla ethola uNkulunkulu entabeni. So both of us, God, angizwile lamantombazana ngoba lawa angamakhosikazi abefundisi awavumi bishop ukulahlekelwa yindoda mayihlangana noNkulunkulu. Kanti kufanele mayihlangana noNkulunkulu ulahlekelwe yiyo. Uthi wena angisanayo indoda ngalahlekelwa yiyo mhlayihlangana noNkulunkulu sengahlala nomuntu kaNkulunkulu anginayo indoda. Soy-tu sithanda sami asamoses walahlekelwa uye mhla ephuma eyofuna uNkulunkulu. Wathi befika kimi wahlangana noNkulunkulu. Then I lost a man. I don't have a man. I don't have a husband. Anginaye uhabi. I don't have a baby here. Jokubone ngekho la usentabeni uyothandaza ngoba kusasa uzobe ngena phambi kaFaro. Anginayo indoda mina. Ungacabangi ukuthi njoba ngizela ngikwitho lokuhamba nendoda angikho kwitho. Mayenyuka lentabeni iyofuna ubuso bukaNkulunkulu ngehlele esigodini ngabe ngiyofuna uNkulunkulu anginayo indoda sisi. Sewungabona ukuthi ushonaphi wena une-choice. uNoramses mina I don't have a choice. Ngiboshelwe kulo muntu. When une-choice you can choose your Ramses. But mina angikwazi ukuchuza. Mina ngaboshelwa uNkulunkulu uMoses. Angikwazi ukuhlukana naye. Noma uMoses angasamazi unkosikazi ehlala phakathi kwefu ebizwa uNkulunkulu emhlukanisa nabantu. Ethi bashiya abantu kusho uNkulunkulu nikhona imina la. Ethi uNkulunkulu bashiya abantu. Athi uMoses ushiya abantu uqhuba izimvu. Athi uNkulunkulu zishiya izimvu. Athi uyenkomeni athi uNkulunkulu zishiye inkomo. Athi kanti ngenze njani? Athi woza wedwa kimi ngikulindile la entabeni. Woza wena ngifuna wena. Ma enyuka uMoses anyuke azaphele emehlweni abantu. Abangizwanga bishop, abangizwanga baba. Abangizwanga baba Nkosi yami ngiyacela ungangisholo lento. Leyodwa baba ngithi mina anyuke azaphele. Lento yokuthi usabonakala emehlweni abantu ayikho right mina. Awukaqala uhambo noNkulunkulu ngoba umuntu ohamba noNkulunkulu uyanyukela kuNkulunkulu aze aphele emehlweni abantu. Kwakunevolontiya lapho mfana kithi a young man, a young lion uJoshua. That guy white Moses mayithatha move yokusondela kuNkulunkulu amphekezele ahambe naye. Noma ngizungene fini athi kodwa ngizohamba nawe ngizobe ngisemva kwakho. Hayi uNkulunkulu ngifuna ukushumayela wena uzongisukumisa ngosenze umdala. Kipena sikhathule phela sheshisi. Uma uMoses esondela kuNkulunkulu ayibona umuntu kakhulu bemishayedi mana ngapha wena kuqala emva kwami. Ma uMoses uzama ukuba mncane ngela emva kwami. Yes, ma uMoses esondela kuNkulunkulu usondela noJoshua. Ubuye alula isandla afuna ukubuza ukuthi uJoshua ukhona. Hayi madoda kithi bayangizwa abantu eMpumalanga. Abese ngidedela ebesethi sondela ndoda. Abese ayahamba uMoses esondela kuNkulunkulu. Abuya afuna iwari kaMoses
ukuthi mhla uNkulunkulu engisusa phakathi kaIsrael leli bandla liyowiniswa ubani mayethi uNkulunkulu angenyuke ngedwa akamfuna omunye umuntu abesemdosa ibisigaqa lena eJoshua emva koMoses mayilokho esondela uMoses yagaqa lena emva kwakhe uma wasukwena akaqedi na uma thank you sweetheart uma ngoba kukhona abantu ababizwa uNkulunkulu bezwe ivoice kaNkulunkulu kodwa kukhona abantu ababizwa ilamacheko bathazeni ukuthi awuphuphanga lutho ebusuku mase kuthanda ixhegu kunento kaThixo phezu kwakho ngicela ubeke indlebe ezulwini yenza leyo nto ulalele leli xhegu ungasho ukuthi angiboni lutho wemoyini uSamuel akayazi voice kaNkulunkulu uyizwa ukuthi uNkulunkulu maphinda memeza wothi akazi ukuthi respondwa kanjani ufundiswa yixhegu ebudaleni bakhe ukuthi ma ememeza loyo muntu yazi manje ukuthi kuzobe kuNkulunkulu kaIsrael bese uthi uphendulwa kanje angizazi ke lesingane ibizana zodwa ziphatha amafutha igobane zodwa zikaqala amashayini fana amaringi fana nokholo kanti amatheko athi ubizwa uNkulunkulu ma urisponda kuye wothi khuluma-ke Nkosi khuluma-ke Nkosi ingabe uyaphila lena inceku yakho ilalela iyakudla lento uJoshua ayi-inhaler uMoses ma uMoses edeni namatheli intaba kaNkulunkulu akamshiyi uJoshua uma-ke izulu fana lithi lilunguza uMoses libona uJoshua emva kaMoses and izulu alibi ne-choice Jesus akufanele likhethe umuntu ozolandela uMoses angenise uIsrael ezweni lesithembiso alikwazi ukufundisa izulu ngoba uMoses usewamethula uJoshua laze lamthanda izulu kunabantu kanyami njengoba ngihamba noSalele ngilokhu ngisondeza kuNkulunkulu sibasondeza lize libathande izulu libanake ngoba silokhu sibasondeza akasho uMoses ukuthi ngifuna uJoshua ngene etafuleni sami washo uNkulunkulu wathi sengiyakususa yelula izandla zakho uze kulele phezu kaJoshua ngokuyena ozongenisa uIsrael ezweni lesethembiso uyena ozowawelisa leli Jordani elibi wena beka izandla phezu kaJoshua mina sengiyikhonfemile leyo nto sukubona owenza ukuthi lolu hambo lube yilento luyiyo uNkulunkulu namhlanje befuna ngadress abantu besifazane lube yilento luba yiyo lwenziwa uZiphora uZiphora le ntombazana yakhe yabuye yabuya yayingadeli le ntombazana yakhe yabuye yabuya athi ngani uZiphora efice phakathi endlini izovimbezela uMoses uyazi ukuthi uMoses waphendula wathini
What uMose is no more. Baba mazwi Moses now. Athi uMoses uMazi. Mfana lithi umuntu ehamba noNkulunkulu uhambo into yasezulwini ayihlali nelanga elilodwa. Ngifuna ukuzwa abantu abangizwile. Sisohambeni lana izulu lihamba likwethemba ma ulokhu lincenga uhambo izulu lehlise into libeke phezu kwakho uvuke nenye futhi inkazimulo. Bangaka abantu abangizwayo ayihlali angifikanga ngishe la emfundisweni ngafika baba ngishumayela 5 minutes eyikoneni ngishuma ngiku 10 minutes kube inqwaba u10 minutes eyikoneni angifikanga ngangenaso lesi strength kodwa mawulokhu uhamba noNkulunkulu izulu ugain trust ngasezulwini izulu likwethemba mawulokhu uyiphasi ilingo uyiphasi izinto ezima izulu liyakwethemba libuye liqaphule enye into enamafutha evuza amafutha enye into ekhepha umlilo libeke phezu kwakho leyo nto leyo mawulokhu uhamba noNkulunkulu. Ngenxa bishop yokuthi labafana bayavilapha ukuhamba noNkulunkulu kodwa bayayifuna iphawu ile nto benza abahambe bayothwala kanti lento yasezulwini cela unginike isitulo leseplastika cela unginike isitulo lento yasezulwini yathanyela inzwa njani ngayotha ubasiwe phela lana ubase usimakade umlilo oqothulayo wena uyahlala nje uyothi ngesikhathi uyothi imisebe yalomlilo ingena phakathi kwakho ishisa yonke into eyintando yomuntu ngesikhathi lentisha ngenxa wena ukulibekezelela izulu lihlalele wethamela umlilo wasezulwini ngoba lento eyenziwa uMoses wethamela umlilo wento evuthayo engapheli kwakufanele yena uhalele awothi liyethanyelwa izulu bafana liyethanyelwa ma izulu ulethamela kuze kwehle ingelosi zingenela kuwe phakathi kuwe zika uNkulunkulu wawo moyingcwele zingene kuwe zihlangane nomoya wakho ingelosi uthi mawuthatha ipulpiti ziphume kuwe emlonyeni ingelosi ziaddress abantu ingelosi ziya ngokwedingo zabantu ziyabantwini ngoba wena sewalothi izulu uyahlalela ngayithe bazalwane ngayithe sanifuna ukuhamba ithandazana ngithandaza baba it's early 80s lebe lakithi KZA esontweni lakithi Luthela ngashumayela ngesimfuselelo ka 3 months ngikwi-probation ngihamba ngemthetho yesonto izulu lingembethu uNkulunkulu wenza izinto ezimangalisayo ngihamba ngishumayela emzini yabantu ngangabuyi ingakayingeni imizi u10 imizi ayilokishi ukuthi Mpumalanga next door imizi yasemakhaya ukuthi ngisuka la nqamule ngekomunye lokuze ngena kungashumayela abaphenduke bonke abantu ngiphume nabo ngekuloya muzi bafike baphenduke bonke abantu owes4 ayisekho into esingena kuyo ngisho ukuthula mangingena esangweni ngithi ukuthula ekhaya bengicela ukuthandaza ngimngaka ngaleso sikhathi bese bethi kulungile ungathandaza ngithi hayi bathi awuni baningi ngithi khululekani ngizothandaza la eminyango bese ngiyahlabelela abayokhuleke emenile wosize baya kusithizwa uyasho
ayikho isound akukho nemegaphone ayikho isound ngisho ngevoice yami ngibongwe ngababa abantu yamusi bafela baphume bese ngibongwe lo ngiyalizwa izulu bazalwane phakathi kwenu ali niyamuzwa yini uNkulunkulu eMpumalanga niyalizwa yini izulu phakathi kwenu bazalwane bese baba ngiyashumayela baphenduka bakulomuzi sengiyaphuma ngiyahamba ngoshumayela komunye umuzi mangibuya ntambama ngiyasingamula isitori sami ngikhathele ngivithikile sengiyobamba imvuselelo ebusuku abayizolo nabakuthanga bagcwele indlu yesonto laba ngifika nabo banayo indawo yongena bafike balungise ngamafastela babe emnyango kuvula iminyango ngifika nabantu angikakagotshwa ngisumfundisi angibazi labantu abanibanisa ubufundisi nobubishop nobupostoli abathi babizela ukuzolwa nani babadleni amathaveni angaka ngaphandle akakwazi ukulanda isoni nesisodwa kodwa uzolwa nomfundisi abadleni ufuna ipulpit lomfundisi uthi yena akanikwe ithuba lingakanani ithuba emateksini lingakanani ithuba emabhasini lingakanani ithuba etophini mawukuthi wena ubiziwe inkosi bengani yami fike ngiyarefresha ngiyongena esontweni ufundisi uthatha ipulpit hlabelela ingoma yodwa yanikelisa uthi sesizocela kangisabizwa ngosisi nokwethemba socela usisi nokwethemba phakamise ngaphambili isebenzise inkosi ngaba isebenzi mina more than 20 years ngagcotshiwe ngingekho futhi worried ngakhathazekile ngafuna khona lo wamuntu ngiright ukuthi angigcotshiwe kodwa ngiyashumayela ngazala bongameli ngazala amabishop ngabisa amabandla ngazala amabandla ngavusa ifile ngawamisa qina ngingagcotshiwe mangifika kuma conference ebandla ngihlale nabantu bonke ngiphika ngokuthi makuphunywa la intaba ziyongizwa kahle ngoba mina ngibiziwe uNkulunkulu lalela ngaleli langa angazi ukuthi izulu lezalo kodwa ngathi ngithatha ipulpit ngabona kuphenduka izitulo ibheka phezulu ngabona abantu ngezisu ngabona abantu bekhala ngabona abantu behayisa ngangazi ukuthi kwenzakalani ngaqeda ngabuyela emishini makufanele singene etafuleni sidle nomfundisi engiseva kuye lana umfundisi akangeze ukuzodla etafuleni ekseni masidle breakfast ubaba akangeze etafuleni ngaphuma ngahamba ngamizini abantu ngoshumayela ngabuya nabantu ngashumayela ntambama makudli ubaba wadlela ekamerweni akangeze etafuleni kwaba usuku lwesithathu ngaqala ukukhathazeka manje ngithi hayibo ngimenzeni ubaba wenze njani manje ubaba engasafuni ukuhlala la engikhona ngiyamuzwa maxoxa nabanye abantu kodwa mina ayisashayisana kwenzekani la bese ngicela kumama ukuthi mama ngicela ungikhulumele nobaba uma ngonile ngumntwana ngithethisa ngishaya mina ke ngashawa umfundisi wengizala ngevangeli wayibeka ngishaye ngemvubu ethi uyangiqondisa mina into yokuba iprincess yokuba umntwana waseNkulunkulu yakhishwa umfundisi wami athi ngiyakubona mawuvuka ekseni uyangijonqela ungathi ngibuka uDinizulu ngifuna ukuyikhipha lento angifuni ukubukwa amakhosi abaZulu ngifuna ukubukwa intombazane ebizwa uNkulunkulu angishaye ngemvubu baba angishaye ngemvubu ngingamthukutheleli ngingamjikeli athi ngifuna ukuhlinza ngikhiphe lento kuwe unentembi yakwaZulu ngifuna ukuyikhipha kusale kaNkulunkulu yonke lesa namhlanje ukwazi ukuyithethisa umuke wayisola zalela ukwenzelana ukuthi uzalela uzongiqulisa inkala ukuthi wayi ungiphoqa wayisho kanje mina nginomaki bemvubu ngangizwe ikhala emahlombe ngitantatheke kwakhiwa lento oyibonayo namhlanje ngithika kulomfundisi ngicela ubaba angishaye ungcono ukunokuthi angangikhulumisi ngoba uma engangikhulumisa bese tshela ubaba ukuthi ngenza into wrong ngizoba senkingeni enkulu abesathi umfundisi kulungile sizoxoxa eze sizohlala phansi afike angibuza umbuzo wangiconfuse wathi wawukuphi ngalela langa lakuthangi
makufanele ushumayele. Ngashumayela baba, athi awushumayelanga. Wawukuphi ngalelanga ufika nabantu abaningi, kwakufanele ushumayele, ngakubize pulpiti, kwakufanele ushumayele, kodwa wena wawungekho. Washonaphi wena? Baba, ngangikhona ngame pulpiti ngashumayela, athi awukwazi ushumayela, angikwazi ukuhlala nawe. This thing ephezu kwakho, it's too much for me. I'm still young for lento olithuleyo. Awukazi ushumayele. Mangiphambana nawe ngaphambana nawe, mangihlala phansi epulpiti kwakuma indoda igqoka igamenti emeruni, ibophe ibhande eligold suit. Yileya ndoda yaphendula amatafula kwaphenduka itulo, abantu bahamba ngezisu yashumayela. Kwakuyindoda ongathi yomJuda, ineyinwele ezishort ezikele. Not you. Ngifuna ungitshela ukuthi kwenzekani ngawe. Ngesinye isikhathi makufanele ushumayele ushonaphi. Lalelani madoda abazalwane, liyathanyelwa izulu bafana bakithi. Liyathanyelwa izulu madoda, uyahlalelwa uNkulunkulu. Lize likuhle izulu, likugwile, likufanele kulo. Kuthi makufanele uphume, likhayide izulu, lithi usukhathele manje, angeke ngivume ushumayele. Wathi isiposheli sengelosi yehla ezulwini izothatha ipulpiti ishumayele. Cabanga ukuthi ngiyezwakala. Izulu sisi liyahlalelwa, liyothiwa izulu. Izulu mawulihlalela, ingelosi ziyehla, zihlale nawe, zihlale kuwe. Abantu bangakuboni. Nengane yami lapho phongolo yaphenduka ngishumayela eThembisa, shumayela etendeni likaMpungose, yasukuma yodwa etendeni emuva ngishumayela yesihayiza ingane isonta kwaShembi eNazaretha, yesihayiza yafika ilahla phansi kwasukuma indlu yonke. Mangibuza lengane sengihamba nawe ukuthi kokwenze njalo wena ngane, yini ndaba ungidisturb ngishumayela? Ithi angikubonanga ma. Kuvele kwaphuma indoda kuwe egqoke ingubo ezimhlophe yezakini, yafika yathi nokuthula zinikele kuJesu manje. Uthi ngathi hayi ngiNazaretha mina, yathi nokuthula zinikele kuJesu manje. Uthi mayisho kwesithathu ingikhafulela ngomlilo, ngayibona sengiyiphambili. Lalelani bazalwane, liyothiwa izulu. Uyathanyelwa uNkulunkulu, uyahlalelwa uNkulunkulu, uyahlalelwa uNkulunkulu mfowethu, uyahlalela uThixo, uyahlalelwa uNkulunkulu aze agqokise izulu, likwembathisa amamenhli asindayo, lithi yelula imkhono ngifuna ukwembesa, ugqoke lithi yelula nalona futhi ngifuna ukwembesa, ngoba kunamamenhli angathathwa ngomuntu andakayo la egangeni. Asena abantu madoda abazalwane abazowathatha lawo mamenhlisi bawembathe baye kubantu. I don't know. Kodwa into yami ethi ngishumayele ngifake yonke lenyakanyayo engikhulumayo, ngifake nama-testimony phakathi. Ngigaqibheki yami yobuntombazana mamnonto, ngiyahamba uyabona esweni lakithi ongoye edlangeso, ngiyoshumayela ngemzini engiyakuwo. Mangifika kunokuze engiyakuwo, mangisathandaza ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ungithwalile endleleni. Ngafika izayoni-ke kulowo muzi, ngazala ibandla elikhulu lapho, ngazala umpostoli, sekugcwalisa amabandla emhlabeni wonke. Ngiyintombazana mina ngimncane, ngiyena umfundisi. Ngiyena umfundisi, la ngifuna ukulokhu ngisho, ngoba nina ngivele nithi ubizo ukuba umfundisi, akulona ubizo leyo nto. Wena uhalela ikhundla. Bavele basuke bishop, bahambe bayiBible school, futhi lama Bible school angaqondile ayabagcoba. Kanti ama Bible school asabagcobelana abantu. Ngithi ngiphuza amanzi. Ngiphuza amanzi baba. Bible school inikeza ulwazi
ayi-ordain. Akagcotshwa umuntu iBible school. Uma nje wagcotshwa iBible school obuyuze sikugcobe. Obuyuze kithi nje ubuseve sithi awuseve ngikubona. Awungilandele ngikubona. Awukhonze ngifuna ukukubona. Mawusukhonzile lizosha izulu lithi ngithatha uphondo lwamafutha ngikuphakamise bese ngiyagcoba. Akagcotshwa umuntu iBible school basedelelisa ngeingane laba bantu bama-Bible school ngoba mase ifundile eBible school zithi seziyazi zibuya ifuna ukuzoba befundisa. Akayenziwa umuntu iBible school ukuba umfundisi, wenziwa ibandla, wenziwa umsebenzi. Uma umuntu egcotshwa siphakamisa ibandla. Sibuze bandleni ukuthi niyavuma yini nina ukuthi simgcobe lo njengomfundisi wenu. Ibandla silifungise limise izandla ukuze wena sizokwazi ukukugcoba. Uthi uPaul kuleli laseFeso uthi lalelani bazalwane, nginobupostoli obudelelekayo emhlabeni. Kodwa ke noma ngingeyena umpostoli kwabanye abantu, kodwa kini ngiwuye ngoba nina nganizala. Nina ni uphawu lobupostoli bami. Lokhu uphawu lwalento thuyiwe. Awukazi ushumayeze ngisho igundane nje. Liye likade ngoba lizokuqhweba. Igundwana ukaze ulilethe uthi nali igundane ulilethe enkonzweni ngilithole elokishini lidla amaphepha. Nali igundwana ukaze ulilethe. Kodwa ufuna ukuba umfundisi kabani wami? Wala bantu abalandwa yimi, wala bantu balolubizo laba balolugqoko, uzoba khona yini laba bantu? Njengoba bezalwa yimi, bezalwa ngomlilo, njani laba bantu? Ngiyahamba ke sisonto, ngiyathandaza uMose. Mangiqeda nje ukuthi thandaza bishop uthi amen, ungena omunye umama uguqa phansi phethe uplastic inyana uguqa phansi uthi awusanibonani baba uNkhwanazi, bengicela ninginike uJesu. Sikunike uJesu uthi yebo baba ngicela ninginike uJesu kwale ntombazana lena. Ngiyacela ukuthi baba nisale sininginika yini. Kwenze njani umbiza ngesibongo? Kwenze njani mambani? Umakhelwane ngenhla kwakhona uthi le ntombazana mayidlula ngaphandle kwami idlozi liphumile lahamba. Awuzwa ngiyadlula ngithatha isikhwama sami ibhegi yami ngiya kulo muze ngiyakuwo. Into yokuthamela izulu, yokulotha, yokuba umhlobo, yokuhlalela, yokuthi abantu belele uvuke, ulivukele wena izulu ma abantu belele. Ma uvuka usho emoyeni wakho uthi fune inkosi usithe uhlolwe uJesu sentazwe ulalele ulaleleka yenye zakwa umfuna wedwa sisinoto
umfuna wethu kusintando yakhe intombazana ebambe imayike ehlala laphayana ethi uNkulunkulu mase ngiyohlabelela lalelani mantombazana ngisho impahla oyigqoka uyayithandazela. Number 1 ucela kuMongcwele uMongcwele ongqokisa ngendlela engigqoke ngayo phakathi. Ngicela ungayigqoki into engiyithandayo. Ngicela uMongcwele ukhombe la wardrobe ukhombe into engizoyigqoka ngoba impahla kufuneka ihlangane nephakade ngoba kuyenzeka ukuthi uyagqoka uligeje izulu inhle yona yakho nayo uyayithanda wayithenga kodwa kuyona namhlanje mawuthi uyayigqoka namhlanje izulu linikini ikhanda lithi asikugqokisanga kanje emaphakadeni mawuphuma uyankonzweni ngiyaqoqwa wathixo ngicela ungigqokise. Ngathi ngaba nethuba lokuhlalela abantu bahambise noNkulunkulu nakulo leli lokugqokiswe ukuthi liyagqokelwa izulu bafana bakithi liyagqokelwa izulu liyagqokelwa lento uNkulunkulu uyayifuna iexcellence uyayifuna leyo nto uNkulunkulu umnike leyo nto umnike uyayifuna into perfect ngendlela design ngayo phakade menzelele ukuqina kamerweni lakho lapho uyahamba uyakhala uyahola suthi na lo likwemboze Bishop ukuthi mangade ngithandaza ekhaya nje endlini yakithi ngehla ngihlalela uNkulunkulu mangiphume ekhaya egcekeni kubaleke wonke umuntu egcekeni bangene endlini ngoba ngikhanya imbani akasekho umuntu okwazi ukungibuka awukwazi ukuvalelana nezulu ubuye uphume uyinto efana ayikwazi kwenzeka leyo nto ayikwazi nje ukwenzeka leyo nto mangivalelana nezulu sithando sami ngithi uma ngiphuma ngikhumbula ngelinye ilanga kufanelene noNkulunkulu endlini ngaphandle umntwana ongisalayo ukhuza ingane edlalayo uthi kodwa dwethu ngenani endlini nivale akakholwa uyalizwa izulu lisibekela umuzi wakhe ngalelo langa fundisi ngangiguqile duze kumbhede wami ngithi sengibonga inkosi ya phezulu sengibonga inkosi ngibonga inkosi
Tandaza sisi. Tandaza. Ithi sengimo.